Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona ukufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithambiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel yangincindezele subscribe ebese futhi uthokozele le video. Wembukeli, sekushona abayisikhombisa engozini embandakanya iloli netekisi nezinye izimoto ezincane esiphingo izolo ebusuku. Abazimo esiphuthumayo bathele ingozi yenzeka emgwaqeni M35. Bonke abagibeli abadlulile emhlabeni bebesetekisini. Umnumzane Kyle Van Renan nowezimo esiphuthumayo uthe amaphoyisa asaphenya imbangela yengozi, kodwa kubukeka ngathi iloli liphelele amabhleki lahluleka ukuma erobhothini lashayisa itekisi nezinye izimoto ezincane. Ungqongqoshe womnyango wezokuthutha eKZN umnumzane Sipho Hlomuka unxusa abashayeli ukuthi beshayele ngokucophelela ikakhulukazi ngoba sekusondele amaholidi kaKhisimusi. Mbukeli, ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.